Umgadlo wakwagijima ku-PSL ukholwa ukuthi u-Ingram Reynolds uzoba mqoka kakhulu kuMamelodi Sundowns emdlalweni wabo neStellenbosch FC ngolwesithathu. uSibonga konke Ndlovu obegijima ku-Sundowns ucabanga ukuthi uReynolds angenza umehluko omkhulu kulo mdlalo ose-DHL Stadium eKapa. uNdlovu ukholelwa ukuthi uReynolds unamandla okushintsha umdlalo uma nje isenkundleni iSundowns singalindela ukushaya amagoli. uReynolds ungumdlali ongasiza iqembu lakhe ukuthi liwine, kanti uNdlovu ucabanga ukuthi uzodlala indima ebalulekile uma sebebhekene neqembu lakhe elidala. uNdlovu owajoyina iSundowns ngo-1998 uthemba ukuthi lo mdlalo uzokhombisa ukuthi uMiguel Cardoso ulethe ini eqenjini. Kwazisa umdlalo kaCardoso wokuqala wawubhekene nembangi enzima ku-CAF Champions League. Nakuba iStellenbosch ingase ibe yinselelo, uNdlovu akacabanga ukuthi bazoyisabisa kakhulu iSundowns. ukholwa ukuthi ukusebenza kweStellenbosch kuntekenteke kule sizini, mhlambe ngenxa kungena emqhudelaneni yase-Afrika. Akufani neMamelodi Sundowns enesipiliyoni sokudlala kuleli nakwamanye amazwe. iSundowns ingasilawula ibhola, kodwa uNdlovu ucabanga ukuthi badonsa kanzima ekushayeni amagoli kulo nyaka. Ukushintsha kwethimba labaqeqeshi kungase kube yisizathu salokhu, njengoba leli qembu ligcina abadlali abafanayo nabambalwa abasha. uReynolds ungomunye wabadlali abasha wenze kahle kakhulu. uNdlovu uthemba ukuthi izinto zizolunga uma uPeter Shalulile eseqalile ukushaya amagoli. umdlalo uzoqala ngo-7:30 ntambama.